Ya, sanibonani. Ngifuna laba nje abathi thina sikwazi ukwasha iy'nwele. Ngifuna nje befunde-ke namhlanje nje qala nje uthi fa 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 amanzi zibe manzi. Ngifuna ukuthi nje zibe manzi but ingabi manzi kakhulu. Mase uthi fa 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 i-heat defense ukuthi phela iy'nwele zakho ziprotecteke kwi-heat girl. Lalela uyifake nje kuzo zonke nkosi yami nangaphansi uphakamise lapha petula phakamisa phakamisa faka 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 ukuthi iy'nwele zakho nje zingalinge zithole inkinga nge-heat cause sizosebenzisa i-straightener la esishisayo, right? Okay, angithi uyithengile, make sure, make sure, okay, masuzothi mputshu leyo bond straight yodumo. Yangizwa ukuthi ngithini? Masuthi uyayigcoba, uyayigcoba, nakhona wenza the very same thing, uyayigcobisa, uyavula, ufaka nje, faka pha. Ngithi fakisisa mina sis, yezwa yini? Ungasaba, ngithi nje ufuna ukuthi inwele zakho ibe leya nto leya ya products nje, isebenzise munu, isebenzise as long zingeke nje zimosheke iy'nwele zakho zibe namafutha. A lokho kunamafutha ungakufaki kakhulu, nkosi yami, ngiyayicelela nje. Njengamanje ngiyabrasha ukuthi ingene kuzo zonke iy'nwele zami, ngisho ngaphansi ingene, ingenisise. Okay, yimi-ke manje ngiyayiblow-drya ukuthi zibe dry. Ngiziyazi, ngiyaziblow-drya-ke manje ukuthi ingene kahle-ke manje-ke into esiyifakile, right? Okay, angithi sayikhumbula, asikhohlwa phela, siyafunda la, siyafunda, siyafunda. Alright, aha, siyayiblow-drya manje, siyablow-drya, siyablow-drya. Yayibona manje yaqala yashintsha. Yes, girl. Ayi, kakenziwa lutho njalo ayikaka-ayinwa. Listen. Yebo. Yes, girl. Ayi, ngisazinhle ma. Ngithi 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 fa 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 fa. Iri bani? But antifreeze. Niyayazi, angezi. Hayi, ngiyayifafaza nayo nkosi yami, ngithengile, oh, ngithengile. Ngiyibona manje sengiqalile ngiyazenza-ke manje-ke, ngiyayi-straightener. Niyayibona manje, niyayibona yini ukuthi ishintsha kanjani? Hayi, ngithi into engizoyiphephezela kuyambulala. Ngithi le nto-ke idinga isineke nothando. Uma ungenalo uthando, hayi muntu oguleka ngeke uzulunge. Idinga isineke nothando sisi, ngoba uyabona ukuthi kumele ihambe kancane kanjani i-straightener sakhona, sihambe nje kancane, nezwa yini? Usingenisise ingene enyameni into, ingene yeyi. Ngithi silibeleke, siyayenza kanjalo suke siyoqeda. Yuhu, nkosi yami, yo, I can't wait ukuyibona nje ngiyigqokile. Guys, listen, senza into efanayo-ke size siyoqeda, size siyoqeda nje, silibele nje kancane. Masujaha, vula iline ngeline, yes, ukuze nje zonke iy'nwele zakho nje zizo yo yo zibe silk and smooth njengoba ubona nje, njengoba ubona nje akunamlingo laphayana, awukho nje umlingo ukuyitshela nje ukuthi yami inwele ngifuna ukuyivithiza mina. Ngiyaze ngiyenzelana-ke nazo-ke inwele. Letha nje ngikwenzele 150, letha kuvusela inwele zakho nge-150. Ngiyayiwasha nje, from ukuyiwasha nje kwami ngisebenzisa ama-products alright o-Tresemme, right? Tresemme ka ya ya ya. Nkulunkulu wami, niyayibona, niyayibona imilingo engiyenzayo? Lezi zinto ina 5 years. Listen, yayibona into eziyenzayo manje? Angithi kuthiwa kumele ihambe nomoya, zingangahamba nomoya? Hayi, a akusizona, akusiyona, akamsiyo. Letha kimi mina kwenzele. Lalela ya, ayigeke ya. Ah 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 ah. Yabona ngisanda mase, hayi, hey, faka ikwayi ke, eyi, faka ikwayi. Yabona mase ufaka ikwayi, suphephezela kahle sis, yazi. Bye, girl.